phela kanti wahlulwa yini ukuyibreaka lengane mawukuthi Imaki uhlangana phona nalokho. Ngifuna ukwazi. Uhlanganaphi uzokwenza Wabreak mina vele ngithi mama. Uzokwenza Uyakwana lokho wabreak mina. Thula-ke nje Wabreak mina kodwa ngithi. Ongeke uzobreak ngoplastic. Uqala ukuthini manje? Eyiphi intombazane esile engqondweni naye ingavuma ukuthi umfana ibreak ngoplastic. Uqala ukuthi olalanga wena nami. Wena ke. Olalanga wena nami nokuqala. Hayi. Shothi Uqala buka la. Mqala musu. Hlala phansi. Musukhuphuka la ushukela. Musamphila ungibamba kanje. Musamphila ungibamba kanje. Ongeke vele uzuyizwa ukuthi Imako na mama uyathanda wena mina mase ngibanja kanje. Uyathanda? Wena uhlanyiselani? Bazokubamba phela ngoba uyahlanyisa. Wayiyona nje lento yenza yatshengisa ukuthi shothi awuyona indoda. Izwani. Awumuze lo muntu uthini kumina? Awumuze. Yazini asiyeke le ndaba yengane ngoba ngibona ngathi izokukhuphukela ngoshukela kanti angikafuni ukuthi ufe. Sengilana ke manje la ngikhona. Sengifuna usikuni ke manje. Umenzelani isilimo baba? Before Umenzelani ngempela isilimo? Umenzelani? Ungenzelani isilimo isikhathi eside kangaka wena? Uthi menze isilimo. Wena wathi kumina wena walala nami iqala wena kumina. Wena uthathela yona. Wena ngoba ungakazeluleli virgin. Shothi yayi-tight phela isiphutha mina. Ngibambi. Hawu, angijwayela lona. Ujwayela kabi wena. Ubonga kanje wena. Emva iminyaka emgaka wena ngani? Uyakhona wena. Uyanginika lento engiyifunayo noma awunginiki? Akhona. Bafo umehlo. Cha, musulokhu ushona le ngifuna ngitshela ukuthi uyanginika yini usikuni noma ngifuna. Angithi ngeke phela afika nqabe yonke into engiyifunayo. Ngifuna ingane akafuni, ngifuna usikuni akafuni. Ufuna ngenze njani ngihambe ngiyothatha ngaphandle? Uzomthemba kanjani lo muntu uqeda ukuthi wathi ubreak Mina ngimthembe kanjani mengidle ngoplastic? Ngoba akakuthembi. Akakuthembi mfowethu. Ukudla ngoplastic ngoba awumthembi. Yini? Ubanika amthembayo ngoba ngathi wena uyazi. Angazi. Angeke phela ukhuluma into ongayazi. Into bengakubaba. Awukwazi umuntu wami lona mina ngazokuthi ngithandana nawe kuphela isabona-ke isabona manje mina ngedwa ngithandana nawe kuphela mina ngithandana nawe kuphela mina udlalani pho ngoplastic makho mina ngedwa angithi wakubreaka ngoplastic uyanena ngibreak okhona kusho wena nje wawukhona yini engibreak wawukhona wena obamba ikhandlela engibreak uzubona ukuthi ngibreaka ngoplastic wawukhona yini kusho wena wathi wawukhona yini ngenzani emjoleni pho manje wazi ngani ukuthi ngibreaka ngoplastic kwakumele ubreak wemina wabreak oba wena wazi ngani wabreak oba wena wabreak oba ngifuna ukwazi wabreak oba wena indaba ungibuza izinto zakudala ngoba wena engabe uyangitshela lento engitshela ukuthi uyangidla ngosikuni noma cha ngihambe ngifuna ngaphandle mangithi angifuni uzokwenzani shothi siyahlukana phela siyahlukana shothi siyahlukana kuyacaca ukuthi khona shothi lo ofuna ukuthi wena ubona naye ikusasa shothi mina vele ngisifele nje sakho into ethi musukekile lapha kini uzulunywa masipembe uzochithela la kini umuze phela umntana lo muntu uthini kumina umuze umuntu uthini kumina vele shothi phela mina lo muntu ngoba esho ishola kumina noma mhlawumbe mina mhlawumbe mina ongayitholi lento le mhlawumbe usadrysile ngami yini udlalela lenye team yini ngilimazi yezwa cha phela shothi ngakho phela udlalela lenye team awumthembi iperformance yakhe ayikhombisi kungcono yazi ngcono ngisho somizi ngoba waqale wazala wena ngani ngishaye wena yazi ngiyonyeza ungibamba phela ngicela ukungibamba bafine kucasula kanjani Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobudonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong
kurongo ukuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi, uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala, usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.